Shafene kanjani bafethu lisobhoma limecha ku 012 aka Dr. Pabi Live baby. You know how we're doing it. We keep it low but we stay high at the same time and bringing you nothing but the best South African musicians and creatives in South Africa. And today we have the one and only Umnyovu Ngubane. Puto mtala kunjani? Sikhona mfowethu kunjani? Sikhona. Sicela le energy le bisiluku sikhuluma ngayo. Ungazehlisa. Oh sengikudinile. Sebakudinile labantu. Bayabheda kodwa ngaqhubeka. Yeah. Yes, but mtala bengathana but ntathi maybe sincoko lo ngithini ini into eziningi nibuyapi kanjalo but then for the sake of abantu abangayazi ukuthi Umnyovu ubani angazi futhi ukuthi ubani bona laba bangazi ukuthi Umnyovu ubani kodwa ngiboni abazenzisa kodwa nje kuphela asibenzele iqiniso nje kuphela mhlawumbe ungasho masungathi uyayiqala nje kuphansi ungathi Umnyovu ubani ngayicala ikude kakhulu ya. Okay. Umnyovu umlungisi wakangubane Sibongo ngidabuka eMsinga eMabomvini endaweni yaKwaDolo ngokuhlala ngikhona la eGoli kwelensizwe. Yes. Kodwa nje hayi likamlungisi alisasebenzi kakhulu. Lidala likamnyovu kade laqala ngomthetho laqala esikoleni manje akusilo mhlambe lo music noma cha igama nje engalithola kudala kakhulu so vele ngisho ekhaya kusebenza lona igama yokuthi vele ukhula nalo ukuthi Umnyovu ngisho abazali bami bangibiza Umnyovu so vele sekoba yilona gama lami vele. Oh yeah. And then la eGoli ufike nini? eGoli ngifika ngifunde khona man. Oh ufunde ngalana eGoli? Kuyasho nje ukuhlakanipha kwami ukuthi iGoli le. Kuyasho vele nami ngizibuza ukuthi ukuhlakanipha kanje kubuya eThekwini le. Ngeke. Noma kungasikho eThekwini lezinto siswakuzona iqhelelene ngomthetho neTheku. iTheku nayo kufana nani ngoba sisenye New Town eMaboningi kanjalo indawo ehlukene. Oh. So ukhulela ngalana eGoli? Ngifunde emakhaya ngafunda futhi khona la eGoli. High school ngifunda la eGoli. Primary emakhaya? Yeah, ngasiyeka la eGoli isikole ngasiqeda. Okay, hayi asifuni vele lena. And then ungasho ube kunjani ukhulela emakhaya lapho umuntu onjani vele okhuleni kwakho? Before nje kuphela umculo nani. Angazi ukuthi uqale nini before wona nje. Cha izinto phela sikhule ngazo lezi kahle zinazo umculo zengoma izinto vele angithi mangaba nabafana kuhlukene khona abathanda ibhola kumele ngangile enhlobo eyithandela ingoma ke yabo. Ngigidela ingoma ngithanda ingoma abanye bethanda ibhola so enye into nayo ukukhula nayo. Yeah. Uma ngabe futhi ufika emadolobheni la kumakhulu la ngihlala khona ngahlangana nabantu abadlala igenci sokuchaza kodwa ngendlela ukuthi ngahlangana nobani kwenzakalani. Kodwa nje kwaba into eqhubekayo nje kukhomba ukuthi enye into mfowethu isuka idaliwe yabo uNkulunkulu uyayidala into zakhe zenzeka futhi ngendlela yakhe. And then wasuka eThekwini wafika ngalana eGoli eGoli kufikela kubani ngaleso sikhathi leso okuzana ubani mhlawumbe? Cha ubaba nje wayehlala la eGoli esebenza la eGoli. Namanje ngisena ubaba ukhona futhi la eGoli. So nje vele so ukusuka kwakho emakhaya ukuzangalana eGoli ususwe yini? Cha baba wayethanda ukuthi ngifunde la eGoli. Baba wayethanda ukuthi ngifunde la eGoli. Khona le knowledge futhi ayifuna ukunginikeza yona. Beyazi ukuthi ukhanda. Ngiyacabanga ukuthi wayefuna ukuthi yonke lifestyle ngiadopte kuyona yonke lifestyle yabo. Yes. Ngibe nakho kwasekhaya futhi kwasemadolobheni ngoba phela imali ifunwa la emadolobheni so ke manje umculo ke bese ocala kanjani ke wona ke? Ngoba ngichaza and then yini into akwenza ukuthi uthi ithingithi maskani instead of ukuthi na amapiano akhona phela lifika manje ipiano na liqomu likhona kufika manje konke lokho kanti manje phela izinto zamanje lezi zifika manje house bebe khona angithi umuntu nomuntu uba ne choice ngicabanga ukuthi ngisho intomba uthanda uhlobo lwento intomba abantu besifazana ngathi bahlukene wena une type yakho ukuthi uthanda le type kanje nokudalwa kwakho nangendlela okhulele khona. Yes. Njengoba ngichaza ukuthi mina ngumuntu mfowethu okhulele emakhaya abantu akade ngesurrounded ibona vele. Umaskandi into ekhulu edlalwa ekhaya idlalwa ubaba idlalwa abafowethu ngigida ingoma uyabona so vele into esakhula ngayo futhi mina ngilona vele ithatha ngishintshe. Ngishintsha mina ngihlala entweni eyodwa kanje into ethile mangiyithanda ukwazi namhlanje ukungibona ngeke futhi ngibona ngicula ipiano. Yebo sengalicula mhlawumbe makuthiwa ngifeatureiwe ke ngeke nginqabe lapho kodwa kuthiwa nansi ingoma yami yepiano noma hip hop noma house cha ngeke ukubona lokho and then ngihleli nje entweni eyodwa ngiyenzayo.
i-music ubukeka njengomuntu ongathi khona i-music background like la ubuya khona efamilini okhulele kuyo mhlambe okanjalo ubeke khona or mhlambe uyi-black sheep umuntu ocala nje phela oculayo. Ngoba ngichaza nje mfowethu umuntu othanda umculo kahle kahle kwakubaba, umuntu othanda umusic. Ngoba ngisho isiginci mina ngiyakwazi ukudlala igitha kakhulu ngayifundiswa ubaba, sasiyidlalela nje iginci nobaba. Kodwa yena ubaba akaze angena emculweni uthi uyacula no. Uyarecorda kanjalo. Nje ubaba ucula umaskandi. Emndenini lutho. Mina nje. Yimi ukhwinka. Superstar emndenini ukuke nje kuphela. So nje ngoba ukuthi ke ngoba ngisho igitha ngayithenga lo baba. Yabo. Ukuthi bomcelile vele ufuna bozazi vele ufuna ukuba yi-artist sonke isikhathi. Wayekade bona baba kusuka ngikhula mina ngisho umkhulu wayithanda ukuthi ngizomgidela into engangikade ngiyithanda kahle entertainment ekukhuleni kwami yabo. Shukuthi ukhule kahle kini yonke into boyifuna bebekuthengela ngaleso sikhathi lezo. Hayi ukuthi yonke into bengiyifuna bengiyithengelwa ngaleso sikhathi. Mina ngiyifirst born kubaba. Yabona mina ngane kababa yomfana endala. Kwethu sibabili ke vele imina nomfana wasekhaya. So ke noma phela bengingakhulanga kahle mhlawumbe bekulula kwezinye izinto ngoba besingekho baningi. Uyabo. Also bone leso sikhathi ke futhi wayengakabikho lo wakithi kwakuseyimina ngedwa so kwakulula ke into eningi. Hayi nje ngathi ngoba sesinengane eziningi nje. Mina ubaba wayena ngedwa ngaleso sikhathi. Yeah. And then ke first time kuzungena e-studio usalikhumbula ilanga lakho kuzungena e-studio urecorda ingoma. Ungena ama-studio ngirecord ingoma. I think it was 2021 la ngarelease khona nje umnyofu. But ku-music ngisangeke ngagida ngisho umaskandi mina ngagida umaskandi hayi ingoma lokwasemakhaya. Ukugida emva komculo kanje. Yabo ngeke ngagida khona ubhuti okuthiwa ungiga ngaleso sikhathi. Ngangigidela yena. So indaba yezitudio nani vele bengifamily kakhulu nayo cause bengihambe estudio ngingakaculi mina yabo. So vele ngiyongena estudio mina ngiyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Singihlezi ngiphelezela abantu uma beyosebenza nami vele bengikumusic kodwa ngaleso sikhathi bengumuntu ogidayo othanda iginci. So noma ngabe kuyosetshenzwa obhuti engangiphila nabo bengiphatha estudio ngiyobona ukuthi kwenziwa kanjani. Ikwenzeka kanjalo ke mfowethu. Kodwa uyacabanga ukuthi ngelinye ilanga nje kuphela uyoze ukhiphe le-album ithatha lento zonke. Konke lokho ngangikwazi ukuthi kuyokwenzeka. Mina uyazi ukuthi ngireceive ngisho ama-call abantu bethi umuntu wawukade uhlezi usho ukuthi kuyokwenzeka into. Mina angathi ngangihlezi ngisho ukuthi mina nalokho mhlawumbe onokubona manje nokubonwa abantu manje kusazoba more. Ngcono ngoba lento sisho phambi kwamakhamera ukuthi kuningi okusenza. Yabo. Ngabe ngathi imfihlo. Hayi kufanele ngabe surprise noma seyifika. Kufanele abantu bekwazi lokho ukuthi ngoba nakho lokho kwenzakala bayazi abaningi mhlawumbe ngisondelene nabo ukuthi ngangihlale ngisho ukuthi mina ngihamba ngize ngivelele kubantu abantu bengazi ukuthi kanjani nami ngangingazi kodwa ngangihlale ngikusho ngomlomo lokho. Mina ke vele ngasonke isikhathi into uma ngiyifisa ngiyayisho. Yabo ngisho into engiyithanda ngihambe ngiyikhombe emgaqweni ngithi le ngiyoze ngibe nayo. Thola ukuthi anginako aplan wayo ngaleso sikhathi. So ke ngumuntu kanjalo ke mina ngihlale ngifisa kodwa ekufisani kwami ngibize ngithi ngizoba nayo lento kanje. And uvela ube nayo. Konke ngijwayele ukukhomba kuyenzeka. Mobile kwenza yini ukuthi uyakholela mhlawumbe uNkulunkulu wabaphansi kweini besikhuluma futhi lana ngoNkulunkulu nani. Kumele kube la ecamereni. Ngikholela kumina kakhulu. Ngikholela kumina, ngikholela kwi-confidence yami ukuthi ngaso sonke isikhathi ufanele ngisho ngomlomo into engiyifunayo. Kodwa phela ngeke utshele nombani. Uyabona? Kodwa nje ngaso sonke isikhathi abantu abaseduze kwenhliziyo yami ngiye ngibatshe ukuthi yazi into kanje ngiyifuna. Bese futhi kuyenzeka. Engazi nami ukuthi kudalwa yini lokho. Yabo. Nokuningi engisakufuna ngizoba nakho. Bengikhomba i-raptor nje sila endlini ukuthi ngiyifuna le monto le. Yabo. Nje manje anginawo plan wangazi uyithola kanjani kodwa nje ngizoba nayo yona. Ukuthi kanjani nami angazi. Kodwa ngoba ngihlale ngiyisho. Yeah. Kodwa ngasho ukuthi uyi-artist ehlukile. Ngathi futhi angikhosho ngathi uyi-artist oqala yokwenza ne-listening session yeMaskandi. Akumina ukuqala ukuthi izinto engizenzayo ziyaqhama nje. Into zenza zaqhama nje. Mobile kwenza yini lokho? Kakhulu. Ongakuboni lokho usazokubona. Uyabona. Mina into ngiyiplana manje yenze kwaleyo listening session ibinini kambe mfowami be Friday. Sayicabanga Tuesday namajida. Bese Friday yenzeka. Kwabe ilento lebe kuyiye enkulu kanje. Sayicabanga Tuesday
i-album izophuma on Friday sayicabanga Tuesday yenzeka futhi on Friday ama condom i-album listening section ama condom yamangaza internet yonke i-art cover macha Yes. yini into okwenza ukuthi into besenqondweni yakho kuza ucabanga le art cover le i-recent album yakho which is ama condom Futhi mangabe uyi-artist kahle kahle ngithi mina nginabantu abangilandelayo i-page lami ka-TikTok lina 1 million followers ku Facebook I think ngibheke 800 nginabantu abangifollowayo abaningi abakholelwayo futhi entweni engisuke ngiyisho into mangiyisho ngomlomo is either ngiyayicula noma ngiyayikhuluma abakholelwa kuyona so ke ngine belief yokuthi njengoba ngumuntu osemehlweni abantu futhi engijwayele ukucula noma ngikusho ngomlomo abantu bekuthatha serious kubalekile ukuthi abantu ngibayale because ingoma ethi ama condom iyala abantu ukuthi faka nama condom ukufa kubhokile ezweni yabo so ke nami bekuyindlela yami yokuvula abafuthi amehlo ukuthi hayi madoda singasheshi phela impilo siyenza shortcut yabo cause mina asifaka ama condom siqhubeke nempilo cause mina bengisho nje kuphela bekuyi marketing strategy nje kuphela angeke kuba kwaba into ukuthi vele uzoyifaka nasengomeni no ngacikoza ingoma ngacikoza icover yabo so cause vele mfowethu abajida bayithanda ngithi condom bayithanda abayithanda uyayithanda awuyithanda angithanda condom ngangivula abantu abanjengawa kamehlo ukuthi njengoba ungayithanda nje condom uzofa kusegoal uzogula futhi into ezokwenzeka uzofuna lokhu sizokubona thina kanti sibhizi ngeinto eziningi uyabona kodwa phela ngeke silahle mawusugula kodwa so futhi sithi sakukhuza kodwa nsizwe eish so kubalekile ukuthi mangabe uyi-artist ulapha abantu and yabalapha yes ubatshela abantu khona mhlawumbe umuntu ade engayifaka icondom uthi mangabe lalela le ngoma emhlaba umxhwele ebona ukuthi sikhona isidingo secondom angiyifaka ngoba uzofa before singena la kuma condom umuntu onengane i-EP oke wayikhipha ingabe le EP leyo beyingani last year umuntu onengane yize ngingasafuni kakhulu ukugxila kulento yomuntu onengane nani because into esidlulile i-album i-EP last year kodwa ngizoyithi qaphu yeah so iyayimayelana nokuthi ke angimfuni umuntu onengane akathandana nonengane so ngangiyibeka kanjalo angisho ukuthi angamfuni umuntu onengane ngathi umuntu onengane akathandana nonengane ongenangane sithandana njenge-order ngangikulokho nje and then ama condom which is recent album yengoma ezi-15 kuza uyenza ngiyacabanga ukuthi mhlambe beziningi ingoma bosizrecordile awurecordanga phela bese ingoma ezi-15 bese wazikhipha i-track selection bekunjani ukhetha le ngoma lezi zonke ezilana and then yini into enza ukuthi vele uzithathe le ngoma lezi oziselectile uma ngabe ngilalela i-project ngiyilalela ngedwa ngilala nabafowethu engiphila nabo engisebenza nabo so mamela ama rhythm ayingoma ukuthi akufanele ingoma maze ingoma ikhona yini mhlawumbe nengoma ezu40 kule 15 ade siyikhetha sasisithi ke uma ngabe sikhetha ingoma kufanele kube khona ingoma singathathi ingoma ezihamba ngerhythm eyodwa no kufanele sicheck izinkulumo ukuthi ayikhona ingoma ekhuluma ingoma kumele ingoma ethi ama condom iphinde uyifice futhi ku track 6 so mangabe nenza iphumana ngabe ngiselect iproject fan ibheke lezo zinto ukuthi awekho nama rhythm afanayo ayikho ni composite ayifane so ilezi zinto ezikanjalo so kumele siselect from lapho ukuthi istyle ahlukile so zisekhona khona ama slow jam khona ingoma ezisheshayo khona ingoma ezizulu yabo hlukahlukene mfowethu so mangabe niselect iproject ngenkolelo ukuthi kufanele kwenziwe kanjalo nikhethe ingoma ezihlukene because abantu abafani kunomuntu oyithandela ama slow jam kunomuntu othanda ingoma ekhuluma ngotshwala kunomuntu othanda ingoma ekhuluma ngosizo othanda ingoma ekhuluma ngokufa so ngabe ukhethe ingoma ngithanda le ekhuluma ukuthi ex yami imfisela lutho okuhle angifisela lutho okuhle le hayini oshenga na because vele sinezitha mfowethu zama ex engicabanga ukuthi sinazo abanye babo basukela yithina abantu besilisa umshelo umuntu kanti ungazi ukuthi ngelinye ilanga uyoba isitha sakho yabo futhi kusuke kungayona inhloso ukuthi abe isitha kuwena so ke ngicabanga ukuthi umuntu nomuntu unayo ex angayidinga empilweni yakhe yabo so nami akhona la ngingawafuni ama ex
so amfiseli nje okuhle cha ayikho into esihlanganisayo vele kuya ngokuthi phela sahlukana kanjani yabo kuya ngokuthi sahlukana kanjani kodwa nje mfowethu kuba khona vele leyo nzondo leyo othandweni yabo mhlambe nawe lo muntu othandana naye njengamanje ngelinye ilanga uyoba isitha kuwena hayi mina ngeke lo manje to never say never ngelinye ilanga ngiyokubuza ngisho ukuthi ngiyafisa lokho kodwa umuntu ulale phenduka umuntu vela kufanele umthembe akumelanga phela umthembe yabo umuntu akufanele umthembe awukwazi ukuthemba umuntu enihlangane amazinyo esephelele ungathemba umuntu ongakwazi umuntu ashone hayi umuntu akathendwa ngabe yami so ke nami futhi ngiye ngithi angifuni kube khona umuntu ongithembayo man yabo ngoba nami ngumuntu angeke mina ngisho abantu abajikayo yazi ngiye ngithi mina uright because ungumuntu vele sekuvuka ukuba umuntu ke manje yabo so ke inzondo ngiye ngicasuke ngibuye nganeno ngithi hayi ngiyamxolela usevuka ukuba umuntu mfowethu yabo baningabe abantu esasiphila nabo ngisho besilisa esingasaphili nabo ngisho besifazane esingasaphili nabo mhlambe kwabanye imino wrong kwesinye isikhathi kwazi mhlambe nawe umuntu ungambuza iside lakhe yokutshela ukuthi uyabheda umnyuvu yabo nami mawuza ke ngithi uyangisanganela ubani yabo so into mfowethu kanjalo ukuthi emhlabeni sazalwa nabanye isiZulu sithi sazalwa nabanye siyoguga nabanye uyabona and then ngicela futhi siphinde sibuyele emuva le ngoma le oyikhipha isingle lena uzofa le ngoma lena iconcept yakhona yaza kanjani and then kungani waqala wakhipha isingle and then waphinda futhi wazoyirelease futhi sophethe ujikijiki kuyo and then kungani why wakhetha ukuthi kube khona ujikijiki kuyo cha ngirelease ngaphinda ngayiphinda futhi ngayirelease once na ujikijiki ingoma akithi mina ngihlala eGoli nginabangani mina abangasekho baningi kakhulu mfowethu ababezinsizwa kakhulu futhi ngiyabona sinabangani thina okwazi ukuthi alifako yabo sengiphelile nabantu abaningi abanye babo bakhona abanye babo basekho ngokuhlala kwami nje eGoli ngiyabuka izimo eGoli mfowethu akekho umuntu oncenga omunye umuntu nami ngeke ngicinga eGoli ngoba asazana yabo uma ngabe sesiphathana kabi kuyofanele sivezelana ukuthi nami ngumfana wakomunye umuzi so ke ngangizama ukululeka abafowethu nodadewethu ukuthi eGoli uma ngabe uhlala khona kufanele uyiphathe kahle ungangibona ngemncane kanje mhlawumbe ungithathe kancane umncane cha mangibuka nje phela ngimncane vele kodwa mhlawumbe unangaki cha ngeke ngiyijule inyanga kodwa angekho mdala kodwa futhi angikuthanda ukuthi umuntu angothila ngijwayela nje kabi so ke iyona into engangichaza le ukuthi ke kuseGoli lapho sihlala khona abantu bayahlonishwa yabo kunabantu abangenandaba nje ukuthi umuntu ungakanani uyisikoro mina nginendaba ukuthi uyisikoro ungakanani mangibhedelwe ngibhedele yabo so ngangizama ukuveza lapha mfowethu ukuthi abantu bayahlonishwa umuntu ungambuka umeya uthi uma usufika kuyena ubona ukuthi inkila yitheke inkinga le so akufanele kube khona umuntu umthatha kancane bonke abantu bathathe ngenhlonipho bahloniphe ngithi mina abantu ngiyafisa ukuthi bahlale bezi side lami right ukhona elwrong alikho elwrong futhi angifisi balazi elwrong kodwa akekho umuntu one side elright ngaso sonke isikhathi nawe kukhona la empilweni uthi uma ngabe sebengithinta elanga so ngingasafuni wonke umuntu unjalo so ngithi mina ngiyafisa ukuthi abantu ngaso sonke isikhathi behlala bazi side lami elihle mina ngisho abafowethu engiphila nabangixabani mina uma ngabe kukhona into wrong wenzile ngiyahlala efonini ngikufonela ngithi hey wensizwa u1 no2 no3 no4 no5 awukho right awuyiyeka lento oyenzayo yabo anginayo inzondo ukuthi kufanele ngize ngikuzonde ngikukhulumisa yabo ngikunyanya ngicabanga lezi zinto ezirong kufanele ngikutshele mangiphila nawe umfowethu sekukhona la uphambuke khona yabo iMaskandi isound enkulu manje eSouth Africa and then ungasho ukuthi iyo vele top ama charts eSouth Africa sisazibona nje phela amanye ama genre manje phone nama pioneer wakhona lokho kunenza ukuthi nizizwe kanjani yini pioneer abantu abayiphethe abantu abayenzayo ngicela ngiphindele umbuzo mfowami ngithi iMaskandi isound enkulu manje eSouth Africa okay igenre enkulu yes igenre enkulu manje so nina esabaphathi bakhona lokho kunenza ukuthi nizizwe kanjani asibona abaphathi nathi sisakhula sisadinga ulwazi engicabanga ukuthi mfowethu kuye kuthiwa umuntu ufunda zafe akekho umuntu ogeneral kuyona yonke into yabo umuntu nje mfowethu ufunda zafe
nathi kukhona sisakufunda futhi esisafisa ukufunda esisazokufundiswa futhi abanye abantu esingakahlangana nabo mhlawumbe nesisazohlangana nabo. So ke mfuthu mina engingakusho ukuthi ngiyajabula ukubona nje igender kaMaskandi ikhula kangaka esakhula kuyinto thina ngoba sesihlala nala eGoli ngoba ngisho ukuthi sihlala eGoli kwakuze kuthiwa nje hayi yabona uMaskandi uma ngabe ulalela uMaskandi esikoleni uma earphone uMaskandi yabona mina ngafunda ngesikhathi kwakufika olokhungana ilokhu deep house deep house ama BBYZ kwakhona ingoma kanjalo ngafunda ngalezo khathi ke mina. So ke mina ngangilokhu ngumile kuMaskandi angaze ngiguquke futhi ngisho esikoleni nongifica ngidlala uMaskandi ngoma earphone ngoba ngithi angilona ithatha angikwazi ukubona ukuthi wena uthanda into ethile sekufanele ngiyeke angikwazi ukuthi uyithandiswa yini. So nami ngangithanda lokho engibona ukuthi ku right for mina njengoba ngingakaze ngigudluke ngiyajabula futhi uma sengiyibona into engangiyithanda kusuka kudala iqala manje emhlabeni igcwala yonke indawo. Umnyango usafaka ama-brand i-feature se-brand ngaleyo ndlela ngiyabona manje sofaka ama-brand manje ibuko isifo seyigwili lesi uma ngabe unemali vele kujwayele ukuphathwa amehlo nami ngiyengibona isikhathi esiningi nami ngabona ngingasaboni ngabona ngathi hayi isifikile lento kwamphumela nabo hayi kuyenzeka mfowethu nami ngakho uyazi ukuthi mawungena imali kunezinto nokuyithelela nje uthi ngeke ngikwenze ukuthi yabona ukhulunyiswa indlala iziningi izinto ezikhulumisa izinto wrong nami ngithi ngeke ngibe na tattoo ngithi yabo nginayo tattoo ngithi ngeke ngifake ibuko ngikhiphe ebujongweni ayikho leyo nto leyo akukho la ibuko eziphazamisa khona ubujongo bami mhlawumbe ngalendlela umuntu esikubuka ngayo angithi la umuntu azongithatha khona kancane bese ngimfaka unyawo ukuthi ungamjaji umuntu ngokumbuka Ay umuntu omdala wish ukuthi business card eside uma ngithi sikhulume kodwa yabona abantu laba basilwisa benzani ngayo yonke into nje kuphela amagama ongathanda ukwashela kubo bonke abalandeli bakaMnyovu ngaba maphi mhlawumbe nabala baphi na balapha ayi mfowethu yize kungekho kuningi engizokusho nje mfowethu ngoba nami ngibonga kakhulu support mina kakhulukazi abantu laba ngisupporta khona engingakusho nje mfowethu ngathi kuningi uMnyovu mfowethu asezoqhamuka nakho nami okunya ngikwazi yes ngoba ngichaza ukuthi ngiyindoda eliphenduka vele nelesiningi session ngayicabanga ngolwesibili senza ngolwesihlanu so ke angikwazi ukuthi impilo kaMnyovu uzonze ukuthi nokunokuthi so engakucela mina bayahlupha abantu engakucela nje mfowethu ukuthi ngasonke isikhathi into engizohlezi ngiqhamuka nayo bengayixwaye beyisupport ngoba nami ngumfana omncane nje onamaphupho maningi amaphupho enginawo empilweni so nje mfowethu ngiyafisa ngasonke isikhathi ukuthi bengisupport abantu siqhubeka sihloniphana njalo nabantu ngiyabonga inhlonipho ibalekile la ku ayikho into ebaluleke ukudlula inhlonipho empilweni mfowethu ngoba ngisho umuntu wesifazana ngisho izingane zakho okufanele ukutshela ofanele ubayale ngakho ngasonke isikhathi ukuthi inhlonipho inhlonipho iyona yokuthatha ikubeke kwelinye izinga inhlonipho ngoba empilweni uyophila nabantu ongabazi uhlangana nabantu ongabazi makuthiwa hlonipha kushiwo phela ukuhlonipha abazali bakho noma uhloniphe cha hlonipha nje wonke umuntu hlonipha nje kuphela wonke umuntu nje mhloniphe mfowethu umdala omncane umningi indawo yakhe ungavumi kodwa bekubhedela kodwa nje mfowethu ngaso sonke isikhathi kufanele mfowethu uhloniphe ayikho into edlula lokho nokufaka unyawo ngathi wakuthanda kuninto ukufaka inyawo hayi bafaka unyawo ulifaka amasiko kanjani bafakwa vele mase bephuma esandleni ngeke singabafaka unyawo abantu bayabheda abantu bayadelela ngabami ngiyakukhohlisa mina badelela ngempela abantu yabona so umuntu uma bekuzela ngobuso kufanele ajeze mase efike ngobuso umkhombisa ukuthi nawe akithi mina ngumuntu wesilisa mina ngumuntu wesilisa nginezingane zami nginanqwaba abantu kufanele ngibavikele yabo so angikwazi uhambe ngidlala abantu ke vele so ngasonke isikhathi kufanele ngilwele lokho ukuthi angifundi ukujwayeleka kabi ngoba ngisho ingane yami ingaqhamuka la ngijwayeleka kabi ngafika imangale nje yabo ngisho umuntu engithandana naye mangaqhamuka la efica nje ungutapa kancane uyabona sekumnika esinye isithombe la ngami ukuthi hawu ubabona ekhaya ngimhlonipha kangaka bahamba bembrush ikhanda abantu so ke mfowethu hayi inhlonipho nje mfowethu ebalekile kubafowethu nodadewethu nobaba nomama na wonke nje umuntu okhona sihloniphane sibambisana ngenhlonipho khona kude la siya khona mase siqhubeka kanjalo
Abafethu nizwele ke kubhuti omdala umnyovu ama condom aphumile album ingoma ezi15 make sure that you stream you support and everything. Akukhona amakhondom atholakala bafowethu. Oh uzathola kanjani ama condom akhona ama bookings yonke into mawangene niyazi Ya bengangibizi futhi mabengazi ukungikhokhela. Yabona. Ungazi udlala i-airtime yakho impela ufonela nami cha mfowethu angiright. Yabona kufuneka imali ngapha ngathi mina ngizayela ngineyingane kabami ngineyidinga eziningi kakhulu mina mfowethu. Ngineyidinga eziningi kakhulu mina mfowethu ngisafuna ukwakhela ubaba umuzi omkhulu ngimthengele iveni ingane zami eziphile kahle nami ngiphile nginezifiso eziningi ngami mina yabona. So ke umuntu ozongidinga ama favor angasile nje mfowethu akangimele kancane. Hayi makabe. Akangimele kancane ngiright nje mfowethu yabona. Ngiright ngamane ngihlupheka kunokuthi ngiyuzeke yabo. Hayi makavela. So ke ngineyidingo mfowami angifuni ukuthi ngelinye ilanga ngingasekho emhlabeni kuthiwa sasimbone perform kanti imali wayenzani yabo. Ngoyinkulumo ezibhlungu. So ke mina la ongibona isidingo obona khona isidingo sika Mnyovu ukwazi ukuthi fanele ngibone umane plus in lapha. Mawungekho umane plus in ayongangifoneni. Serious. Amazwi wakho ungangifoneni mfowami ngoba ngichaza ukuthi mina nginabantwana nabo nginabazali umfana wakithi mina omncane ufunda isikole ngisafisa ukuganwa njengomfana yabo nomakoti ube nomuzi omuhle ngakhela ubaba umuzi omuhle yonke into yami nje ihamba standard ngibele imonto ezinhle njengabanye abafana so ke makusekhona umuntu ozongifuna ama favors ukuthi ufuna ukuyuza igama lami mina ngiyazazi ukuthi ngihlupheka kanzima kanjani futhi ngibuild umnyovu so ke ngimbuild kanzima ngabo umnyovu bengeke ngilale ngingadlile ngafayithela ukuthi umnyovu azazi wabantu yabo so ke ngoba sekukhona labo abazi umnyovu and umnyovu kunezinto akayithintayo isebenza sekufanele asebenze njengamanje kufanele akabizwa khona kube khona imali angenayo yabo because abantu bayadelela mfowami bangavela ngigqoka into eyodwa ngasonke isikhathi bothi abantu awushintshi ngani kusha abantu abayamafans yabo so ke you have to know ukuthi mawubiza mina there is a price to pay because ngiphambi kwabantu ngisebenza ngabantu kumele ngihlale ngimuhle so ke mfowethu indaba yama favors ngigrand ngayo noma ngabani nje melazi mfowethu ukuthi makuyi favor ungenamali phakathi siyayivali phela kanjalo don't call me angacabanga ngisho nokucabanga no ungangicabanga mfowethu yabo hayi kabi mfowethu hayi ngenzondo kodwa nje ngothando nangeqiniso nami indlela umsebenzi ngeke ungene eShoprite vele utapa ama chips uphumula ama chips yabona hayi buthi umntwana sivala kanjalo nje phela siyabona